Ebekufanele sikwenze. Izihlanga zimuke nomoya, iqiniso limuke nothando, isimilo sona-ke simuke nenkanuko. Sigijimele esiganukweni ngesithombe sothando lwamange besibeke phambi kobuso bethu. Sashiya amakhaya ethu. Obekufanele nje sikwenze bekumele siwavusile. Kodwa ke ngokulahlekelwa isimilo sike savusa imizwa. Kwashabalala amaphupho ebekufanele nje siwafezile. Thina siyizizukulwane esike sakoteza emjolweni sifunga sigomela ngesidliso sisemathandweni. Obekufanele nje sikwenzile thina bekufanele sifundile. Amaphupho bekumele nje siwafezile. Ingakho-ke nje sazala sifumbathisiwe ukuze simamise amakhaya esiphuma kuwo, abazali bengahlupheki sisaphila. Bakhala ngendlala thina sibafuqeke ngabazukulu, nabo ke singabanakile. Kodwa ke ezomzali ungabuza umdali kaziweli phansi. Uma sebethule nje izinto nasempilo singasahlangani, sikhala ngesiqalekiso. Ukwabantwana bethu esibazalayo uma bekhala ngendlala, bekhala ngamakhaza siyabashaya siba isiqalekiso kufanele. Singabondla kanjani nje nathi sisadinga ukondliwa? Ebekufanele sikwenze. Bekumele nje singakhulumi ngobhejane kungekho sihlahla eduze. Thina sizolelwa ngamanqe ngoba sondla emakhweni. Nakhona nje lapho emakhweni kabasazi nje ngokusemthethweni. Inqubo nje ngoba siyabondla kabasibeki icala. Inja idla amafutha ngokuphindelela kulungile. Intombi ifohlisa inkomo kababa yanika abafokazana. Isihlanga simuke nomoya, iqiniso limuke nothando, isimilo sonake simuke nenkanuko. Isiko silithenge ngemali sidukisa isizukulwane sethu. Imiyalelo elishumi eBhayibhelini hlonipha uyihlo nonyoko ukuze izinsuku zakho zande ezweni bekumele nje siyigcinile. Sishiye isikhathi sishaya nawo umhlaba. Ungathi nje kwakumele sibheke entuthwaneni thina amavila. Hlezi nje nabazali bengeke nje bambathela thina abantwana izinzilo. Izinhlanga zimuke nomoya, iqiniso limuke nothando, isimilo simuke nenkanuko. Sigijimele esiganukweni ngesithombo sothando lwamanga ebelibekwe phambi kobuso bethu, sashiya amakhaya ethu. Obekufanele nje sikwenze bekufanele siwavusile. Kodwa ke ngokulahlekelwa isimilo sike savusa imizwa. Kwashabalala amaphupho obekufanele siwafezile. Ebekufanele sikwenze. Imiyalo yabazali nje bekufanele nje siyigcinile. Bathi phinda ukhulume Dela, ngathi mina ngizokhuluma ngoNjabulo Madela.